Inkulumo yokuthi uMotsepe engahola iANC iya ngokuya ishuba ezweni. Sekuvele kwaziwa ukuthi kwamanye amagatsha eANC ezindaweni emakhaya nasemphakathini kukhona nje amalungu aseqala ukumphakamisa negama lakhe nokumkhankasela athi angaba yisixazululo sezinkinga ezibhekene neqembu nezwe laseNingizimu Afrika. Abanye bathi ANC idinga umuntu ongakwazi ukuhlanganisa abantu nokuletha ukuhleleka, yingakho bebona uPatrick Motsepe njengomuntu ongase akwazi ukwenza umehluko. Kodwa ke lo mbono awemukelwa yibo bonke abantu kuANC. Muva nje kube nesigameko, uzokhumbula emcimbini weANC esidonsa amehlo abantu abaningi kakhulu. Kulo mcimbi uMotsepe wabonakala emile ekhuluma nomunye wesifazane ngesikhathi inkulumo iqhubeka phambili. Omunye wabaholi abaphezulu eqenjini wayephambili onguFikile Mbalula wezwakala ememeza emyalela ukuba ahlale phansi. Wethu Amanda, wethu mtate Motsepe Dulafazi. Yaqala. Ahlale phansi bamba umthetho. Ke bathi lesi senzo sikaMbalula sasikhombisa ukumedelela futhi singenayo inhlonipho. Ngaphezulu kwalokho uMbalula wake wakhuluma phambilini wathi, abantu bamane besithi sifuna umtsipe andimazi noba imember yeANC lo mntu lo. Ewe imali yakhe siyayitya, uyayifaka from time to time. Uzibiza ngokuthi imember yeANC. Makube nediscipline apha eANC. Umtsipe ifuna uphatha makazibonakalisa apha emasebeni kuba imember yeANC. Sizokwazi udibana naye ngqo. abaningi bathi kucacile ukuthi umyalezo wawuqondiswe kumuntu oyedwa okunguMotsepe, ikakhulukazi njengoba igama lakhe liqala ukuvela emagatsheni nasemphakathini. Richards Bay Online News.